Nazi ezinye izinto engingazifuniyo. Yini Nazi manje? ezinye. Hayi, ngamxelela kudala uba ndifuna umntwana mina. Umntwana ndiyamfuna nje hayi kancane. Wayeshilo vele yenye into eyasixabanisa leyo. Wena awuzibhekanga ngomntwana and yena uzibheke ngomntwana. Angizibhekanga. Ngiyambona yena uyindoda kodwa like zikhona I feel like mangaba nomntwana manje ngizogroova kanjani uyabona. Ubani ozogada umntwana mase ngigroove mangiyogroova yabo. So ngicabanga izinto ezikanjalo. Nasebusuku ingane izokhalela mina ayinokhalela yena. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So-ke njengoba ngihleli nodadewethu ngala nakanjani usefisa ukuthi aphinde azame uxoxisana nomuntu wayekade ethandana naye esikhathini esedlule. So njengoba la sizoncenga kona lokho because umjida uvumile. So ingakho sihleli la sizazokhulumisana naye kodwa ke hayi manje okwamanje sisi uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani mabehlukana. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami uLeletho Mthembu. Ngisuka eHighlands North. Oh okay, ukhulele khona? Hayi ngakhulela emakhaya kahle kahle bese ngazala eGoli. Akuphi emakhaya? Asejozini. Oh okay, alright. So ke uhlangana kumuphi unyaka nalobhudi lo ofisa ubuyelana naye mekukuthi ubhudi noma mhlawumbe intombi angazi nahlangana nini nihlanganele endaweni kanjani mhlawumbe ngabe umuntu wasemakhaya ubuya naye ekudeni noma umuntu nje omtholele la sikhona manje umuntu 2023 ne okay ngasuka la eGoli ngaye Eastern Cape ngoba ngangiqala ukubona ukuba ne relationship nobaba wami. Oh okay so ngithe ngithi ngivakashile Eastern Cape eKokstad to be specific. Okay. So iKokstad nebhizana ayikho kude kakhulu yabo. Okay. So ngahlangana naye eKokstad. Emjayiveni. Uqala ngokuhleka. Hayi ngiyahleka ngoba benge ngisho ngaleso sikhathi ukuthi ngizoke ngijole naye for isikhathi esingaka yabo. Okay. Yo sahlangana akazi nanokuthi ngiqale kuphi yabo ngoba sathandane okay ngangijiva mina ngoba vele ngiyathanda ukujiva ngangijavela hayibo ngibona ngobhudi 200 hayibo lapho uyathatha uyayidansela wena awushaka ukuthi ufuna imali kabani datha kuphela yes yadansa nangu umuntu ngo200 hayibo bese ngathi hawu na ubungeke vele uvele ngeke vele ubona imali ngathi hayibo hello and then kwezakalani wangithi omunye 200 ngathi hayibo usuhleli kwi400 manje sengihlele u400 ngokuzidansela hawu ahleka babsebenzi so manje ke iyaqala ke conversation ke manje usuyabonga ke amashankushanku ke manje and then kwasekwenzakalani after that we exchange ama-terms obviously washo ke ukuthi ungithandile and stuff usho iqiniso mina ngaheha ngemali nje eyangiheha okay ngathi bese ngimthanda kodwa okay ekuhambeni kwesikhathi ngagcina sengimthanda ngase bathi after 3 months angithi yilapho bona khona ukuthi umuntu unjani angazi bakabasho kanjani phela so after 3 months ngiyambona uyayiveza ke manje ukuthi umuntu onjani kahle kahle hey angithandanga ngoba yena njalo nje masiyembedeni uthanda ukuya school akazwani nokugqoka umnumzana akazwani especially sengasaba phela mina manje especially these days kunale sifo lesi sitrendayo manje STI angazi noma so nje I'm someone who's very cautious ngiyathanda ukusebenzisa i-protection kunezifo ezifana no HIV ama STDs akhona
uyabo, so ngiyasaba nje ngiyasaba naye nje umuntu oyivebelayo Ubataza la. uyabo ubhizi nje Ekubeni futhi akazwani ukugqoka futhi. uyabo so yiyo ke into eyasixabanisa kakhulu to the point whereby we end up ending the relationship yabo. Oh, okay. Because bese ngibona ukuthi hayi ngeke baningi nabo labo omna kwethu plus naye akafuni ukusebenzisa protection wesiphathi khona kumnandi isikoni simnandi isikoni sona simnandi but nje for the sake of health yami Yes, impilo phela fanele ihambe phambili ukudlula zonke ezinye izinto. yebo so wangavuma ke sahlona kanjalo. Sure. So manje mawubhekile njengoba uthi ufuna ukubuyelana naye. Yini le osuzoyithanda manje ekubeni yayenzeka kuqala ungayifuni? Kwenzakalani? What if usase umuntu lo ongafuni ukugqoka namanje kuze kube today? What if usase umuntu lo ongakwazi ukuthanda nomuntu oyedwa? Angicabangi ukuthi useseyiloyo muntu angicabangi angicabangi ngoba sinokukhuluma here and there yabo but not ama conversation abonakala ukuthi siyathandana just nje here and there and in those conversations I've observed ukuthi like ushintshile with those conversations yabona man ukuthi akusewuye lo yamuntu engangithandana naye ngalesa sikhathi. So ke wasubona ukuthi okay mhlambe ilona thuba leli lokuthi ake ngizame mhlambe lokho ongalunganga ekuqaleni ngenzeka kulunge manje. Yebo. So ke sixhumane naye njengoba sinikeza inamba yakhe samfonela ukhona but akazi ukuthi ubizwe wena la. So ngicela ukuvele ngimlande khona uzokwazi ukuthi nikhulumele. Ngiyacela. Hayi ungamlanda kodwa bengayilindele leyo ukuthi soba sonke. You know why singasho? Kunesikhathi yo. You know why singasho kumuntu ukuthi usuke bizo uba so sibalekela leyo ukuthi uthe wena ufuna usizo. Kodwa manje umuntu ofuna sikuhlanganise naye uthola ukuthi akathandi usidani ukubona. Okungcono akasho esela ukuthi angithandi. Then ke sesingahlonipha amazwi akhe bese siyamdedela ahambe. So izathu sona leso. So ngingamlanda le. Ngiyacela nisandele yena. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. So ke umfowethu uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi na kanjani. Ucu mhlambe lisazohlangana angazi kodwa ke sike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Phela sikunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Hayi igama lami ngiathi okwambungu ngisuka khona leBizana eStern Cape. Unamehla brown. Andeva? Unamehla brown. Ngiyabona. Yamazi siswami endlini nanga la. Hayi ndiyamazi. Ubazela kuphi? Hayi ngimazela khona le kahle kahle sadibana khona le eStern Cape eKokstad yabona ngade ndine eKokstad. Sadibana khona phaya. Oh okay. Ngo-2023 ya. 2023. Kwase kwenzakalani mhlawumbe ngabe naqhelelaniswa yini? Ukuze sesiye kuJohn. Yes. Yini yangena phakathi kwenu? Eish. Into yasixabanisayo into edizi kanjani. Cause mina anizwani neprotection yabona sesiwami. Why? Anivani protection because mina ngumuntu olukile yabo. Ngisuke endabeni and endabeni mase welukile ngendlela esixelwa ngayo thina yabo into ezininzi azenze because yena wayesoyikela izifo uthi hayi so ngenwa izifo ndondondondondond hayi kume zonto ezazingeni la kimi.
suke endabeni straight yabo ndenziwa yonke into ndagqitywa ngoku yena uyancancazela sagcina sesixabana ngeyondlela leyo sabantu abahlukanayo. Mhlampe ekuhlukaneni kwenu uye wathola omunye umuntu omusha ofocus kuyena njengamanje noma solo wahlala kade umgcina noma uyinsizwa nje ematasa ebamba kuphi nakuphi la ebizwa khona? Hayi ukhona ndike ndamthola kodwa hayi into yethu akhayisebenze. Okay. Akhayisebenze ngicela senirhoxa. Nakhona futhi niqhathwa yikona lokho ukuthi awuzwane protection noma naqhathwa nje ezinye izinto nje? Hayi kubeze ezinye nje. Okay. Esecaleni. Okay, ngiyezwa. So njengoba ula ucelile ukuthi simcelele wena usondele nganeno ukuze ezokwazi ukuthi akhulumisane nawe ekubhekile nje ubuso nobuso noma ke eshilo ukuthi ninakho ukuxoxa kulamalanga and uyabona ukuthi okay awusayena lo wamuntu loya ubone ngazuthi sekukhona ukukhula phakathi sekunoshintsho ngawe so wayesecela ukuthi mhlambe kungcono ukuthi akhulumisane nawe ekubuka nje ubuso nobuso so ngicela umnikeze isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay, ayikho ingxaki sesi. Okay, ngiyabonga ngicela ukukhulumisana nawe. Angazi nanokuthi ngiqale kuphi ngagcina nini nje ukubona. Ayisazana. Anyways angikho lapho mina bengithi seloko sahlukana mina ngikaze nje ngithola umuntu ongitreat the way wena okade ungiphatha ngayo uyabona noma nje now uyasho ukuthi into esahlukana ngayo into edong like into edizi uyabo idizi ngempela kodwa besikhuluma ngithi kulamalanga so ngibone engathi you are willing to change. And I feel like since when you're willing to change singabuyelana silungise lapho kwaxatshona khona. Ndiyakuva qha yazi into endingayithandiyo njengoba ndiluxela wasekuqala indaba ye-protection naye ngumuntu ongatshayisaniyo naye i-condom because mfethu hayi anditshayisani serious nazo. Kanjani manje ngoba ubushilo nje ukuthi like you are willing to give our relationship another chance. You giving our relationship another chance is you ukushintsha kwakho. Yabo singaphinda futhi sijole sibuyelana ayikho ingxaki yabo. Xa okanye singaza ne-solution basoyimisa kanjani le nto lena because naye i-condom andivani nayo straight nje. Mhlambe ke uke wacabanga wafika phi mhlambe ngo-PrEP amaphilisi owadla ukuthi uzivikele ukuthi ungawadla amaphilisi. Bake basho kanjalo babesigcona but uke wacabanga ufundisekile mhlambe ngo-PrEP noma ubungaka ufundisekile ngawo? So okay so ucabange wafika phi ngawo since ethi namanje usamile nje into eyodwa ukuthi yena akathanda ikapisa afuna ukugqokana nekapisa. UPrEP ngiyawazi le information I've heard vele. Okay. It's just that bengacabanga ukuthi like ngayisebenzisa in my relationship yabo. Sengiyabona ke manje ukuthi you know what it does come in iyangena like in these types of situations. Okay. Shothi singayisebenzisa this way since esho ukuthi emile nje ngedecision yakhe. Okay. Mhlambe ke uya preventa noma vele nawe uzibhekile ukuthi mhlambe ungabusiseka umntwana mhlambe usukhule ngendlela ukuthi uyazibona ukuthi mhlambe usungaba nomntwana manje? Hayi bayabaleka these days so kungcono nje uya prevent. Ngiyapreventa. Okay. Why unekini ikhanda? Nazi ezinye izinto endingazifuniyo. Yini manje? Hayi ndamxelela kudala uba ndifuna umntwana mina. Umntwana ndiyamfuna nje hayi kancane. Wayeshilo vele yenye into eyasixabanisa leyo. Wena awuzibhekanga ngomntwana and yena uzibheke ngomntwana? Angizibhekanga. Ngiyambona yena oyindoda kodwa like zikhona I feel like mangaba nomntwana manje ngizogroova kanjani uyabona? Ubani uzogada umntwana mase ngigroove mangiyogroova yabo
So ngicabanga izinto ezikanjalo. Nasebusuku ingane izokhalela mina, ayinokhalela yena. Uyabo? Kazowanzima. Manje nizonquma ukuthi nivumelane ngani? Hayi, le indlela endiyibona ngathi right bamasebenzise yena lo PrEP lona. Yabo. Ngoba ikhondom yona hayi anifuni ukuthetha nje nokuthetha ngasebenzisa wona lo PrEP. Siqhubeka kube uyavuma niba basosebenzisa. Hayi nangxaki mina ukubuyelana naye because hayi ndiyamthanda yena kakhulu futhi. Yabo. Ngiyajabula ukuzwa ukuthi nawe uzizwa ngendlela engizizwa ngayo ngoba hey le 4 months le esahlukana ngayo kungathi it's been the worst days of my life. I don't wanna lie. Each day ngiyakhumbula and nami ngiyafisa ukuthi one day sibe nomntwana. So ngifela sengathi like maybe into yomntwana singayikhuluma next year. Uyabona? Okwamanje singabe sisebenzisa lo PrEP. Uyabo ukuze sizwane. Na okay ayikho ingxaki lapha hayi. Iyapasa naleyo. So ngicela ngicaciseleke la bhuti wami ukuthi njengoba usuze wacabanga waqeda ngokuthi kube khona abantwana usu-ready ngalokho. Engithembayo ukuthi u-ready ngokuqina kwephakethe lakho and u-ready nje ngokuba ubaba. But kulokhu okokuthi umntwana akwazi ukumthola esihlahleni noma akwazi ukumeqa phansi akayona umeqo. Kufanele uthole umuntu onesikhwama sokuthi angakuthwalela umntwana wakho since wena unembewu. So kuleso sikhwama ke leso sitholayo naso siyazalwa abazali sinabazali naso asiqhumanga nasetsheni okube yinto enhle mekuthi uzobanikeza imfanelo zabo uvele ekhaya ngokusemthethweni kuyimanda kwanda umndeni. So ucabange wafika phi ke wena ngokuthi uye ekhaya lakhe la ezalwa khona nje wenze konke abazokusho bona ngembali yabo. Hey sisiwami kahle okwangoku beningakacingi ukuya kowabo kodwa into esazokwenzeka nexesheni yabona. Okay. Izinto ziqhubeka kahle isazokwenzeka ehambeni kwexesha yabo. Nangona singazi kodwa bakuzoba nini. Kodwa kona hayi nabe nesifiso nje uba ngithola umntwana before ndiye kowabo. Why? Bekusisifiso sami nami yeso nje. Baphela ziyenzeka vele into ezikanjalo kuzobe kungaqaleki ingane. Yeah, but kuye kube kuhle ukuthi ungabuka abantu ukuthi bona benzani wena kube ukuthi uzenzela into yakho eclean. Ngiyazi kunalo musho ohlezi uthi ngizokulobola kanjani ngingazi noma unayo inzalo na. Kanti ulobola inzalo noma ulobola umuntu ofisa ukuthi ube naye uzikhomithe kuye uzuyoshona na. Hey. Hayi sisiwami phela kuba nzima ukuthi sewulobolile umuntu wafika ngawandisa umndeni because injongo zobumlobole nawe usukufuna ifamily yakhe ikhulu ibe nkulu ngoku mase uzothi sewumlobolile akho into ephumayo umndeni awandi. Khona aba-IVF manje kunabodokotela uthola ukuthi wenziwe khona izinto ezenziwayo ezisiza umuntu wesifazane uthola ukuthi akakwazi ukuzizalela ngokwakhe. Khona imijovo khona amaphilisi khona yonke into ongasoyicabange noma wena ufuna ukuthi uzubone uproveleke ukuthi hayi nasi isisu na kanjani mangizoqala phansi kuhambe ke ngiyolobola. Kuthi ufuna lokho. Yeke into endiyifunayo. Okay, no ngiyakuzwa. So ke njengoba eze la ngesicelo sakhe. Isicelo sakhe ngicina ngingazwanga noma uzwela la noma uzwela kude usazofisa ukuthi ucabange ukuthi okay uyangithanda yes ngiyamkhumbula vele lesisonke bla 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 kodwa ngicela ithuba lokucabanga noma uzovela uthi nje hayi bengilindile vele ukuthi la ubuya khona nje angapholisa amaseko mina pholiselwani kanti. Hayi kahle hayi and ready bangiqhubeke naye. Okay. Usamthanda kakhulu.
Oh, okay. kakhulu. Ayikho ingxaba siqhubeke nje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho, wafika wasilalela ukuthi besifisa ukuthini kuyena. Ngiyabonga kakhulu. So-ke ngiyacela ukuthi ngoba vele sila kuba ukuthi niqhubeka nishona le nibe nixoxa noba u2 and ngicela ukuniphuca ama-mic nginganizwi ukuthi ngithini. Ngiyacela. Ngiyabonga. Ningaba nje niyanga la. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca engazi ukuthi uqu liyahlangana amabizo. And mina ave ngihappy ukubuka abantu bethandana nanoma ngabe kuthiwa sebezwile ukuthi umjolo uyahlulana laphandle kodwa bathi asigive up sila bekolwabo lolothando ahlangani thina sinolwethu sizothandana ngendlela thina esifisa ngakhona. So ke ngalawo bhuti asibanga nenkinga etheni ukuthi athi yes uyavuma ubuyelana nosisi. Ayikho inkinga anayo, akazolwa naye, yena ushilo nje wathi ufuna abantwana and protection into nje engayona into yakhe leyo. So udadewethu ngala ukuvezela ukuthi okay fine nanoma ngabe kuthiwa ke akayifuni protection kodwa ke uthi ufundisekile ngokuthi uyawazi amaphilisi akuvikelayo kahle kahle kube khona uprep owudla before uyohlangana nomuntu omsola ngokuthi akekho right kahle igazi lakhe ahlambulukile linesifo thizeni. Lowo uwudla before uprep njengoba nizwa ngithi pre into yakamuva. Mase kuba khona upep owudla noma ngabe kuthiwa usubuya empini ke nomuntu uthola ukuthi unegazi walitholi kahle. So nakanjani uthe unalo ulwazi lwalokho. So yena uzoyikhethela ukuthi mhlambe ngabe udla prep noma udla pep kodwa kusalayo yena uthi uyangena kule relationship and akayindawo nanoma bekuthiwa uthi upartner wakhe i-protection akayifuni kodwa kulungile yena uyafuna umuntu wakhe back. So now noma ukuthi ikhona lento esasenhlizweni yakhe lukuluku ukuthi hayibo yazi ngahlangana nomuntu ngisamthanda zama thina ngeke size sazi ukuthi umuntu usamthanda noma uzimthandeni if uthulile khuluma bhala kwishow chaza ukuthi ngisafuna ukubuyelana noSibanibani na kanjani thina sokusiza sofika la ukhona noma wena uze kuthina. So ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, like, share. Mina ngithanda kakhulu. Bye.